Then the rest to 5 usuke sesimunga. Athi nje la khuluma uphelelise yonke inkulumo yogogo la ucela ukhokho aqaqa siqaqele amafindo siqaqele ayigidi lezi ey'boshiwe ezisithupha asiqaqele yonke impumelelo yale khaya ayiqaqe ×7 aphelelise aqaqe konke ahlambulule konke ahlambulule ngisho nabangcolile mhlaba ney'nhliziyo ezimbi labo kulezi y'bongo abanenhliziyo ezimbi bakaZulu abanenhliziyo ezimbi bakaMkhize abanamakhanda aqinile bakaMkhize ababethakatha bakaMkhize bonke nje la abanamaconsi ababebanga umsindo sicela bahlambulule bonke abathakathi balesi sibaya sicela bageze okubona bazivulela imbobo ukuthi izosithakathela sicela ukuthi abageze-ke manje bahlambulule bakhiphe iy'nhliziyo ezimbi zokuthakatha abangcwelise mese bebuyisa konke lokhu ababekubophile cause ukubopha nje ×6 lokho kona ukuthakatha lokho. Siyacela-ke ukhokho okuyena ophethe zonke iy'bongo inzala abantu siyacela-ke manje aqaqe zonke ingidi ey'boshiwe aqoqe amaketanga aboshiwe alethe konke okwalahleka kubuye konke okwalahleka nabaney'nhliziyo ezimbi sicela ukuthi abageze bonke nalabo abangayifuni impumelelo nabo bageze bonke. Siyacela ukuthi kukhanye yonke into kuleli khaya. Siyacela ukuthi kube kuhle konke. Bavala imbobo yokuthakathela. Bavala imbobo leyo yokuthakatha. Abathakathi bengayizenzeli la ekhaya.
bengangeni la ekhaya bezosithakatha sisebancane kabi sisafuna ukuthi benekusasa nathi basivikele njalo nisivikele nishaye kwasana ungena la ekhaya niphoqoze nje niphoqoze Kama kwesikhathi kwesile neshoba sambaluka ney'nduku zakhe mase sithi abashaya fanele bathathe la bakushaya uthakathe emnyango kube khona ngisho umkhonto la ayikho into efakabe khona ngisho ihawu onke ngisho mese mkhulime la umeke kabe ukuthi abahlale nabantu ukuthi nasi mathuluzi mabhazeni nibalume baphoqoze nami nginamahlobo engiwahleleleki mase ngiphuma ngithi biza iy'nkabi zakhona ezayikwazi uba umntana nani baphoqozeni siyacela-ke khokho uNkulunkulu wokhokho bethu uthi naba abantwana bakho la kuleli khaya sicela-ke ubabheke uphakame kakhulu lezi iy'moto esizibona la siyazidinga azifike sicela nohlambulule ugeze ungcwelise ukuze ukwazi ukuletha naliqhude lakho ukhokho la sicela nje njengoba singalalanga size la sesifuna ukuyibona ngamehlo lezi imoto esiloku siyibona la sicela ukuyibona ngamehlo iy'ngane esizibona la zabafana sicela ukuyiphatha-ke manje angisathandi nami ukuyibona ngedwa la esicephini ngicela ukuyibona iy'ngane ngiyiphathe zize esontweni siyiphathe sishintshisane ngey'ngane zakwaZulu kuze usuzuka sisathandi nathi ukuhakulandwa ngemoto encane kanje amashoka ayafa la sihlala phezu kwawo sidinga imoto ephakeme manje ezosilana sidinga no-4x into eyikwazi ukukhuphuka la sifuna manje umthakathi adinelwe into ayibona ngempela mengabe ethi uyathakatha abone-ke manje ukuthi hhayi ngempela shube ngempela manje abone mengisengena o-4x abone mengingena oSuzuka abone kungene ngisho o-Mercedes la siyabafuna bangena o-Mercedes siyabacela abantu abadala siyabacela ngikhuluma ngegunya ingalinikwe uNkulunkulu ukuthi mase ngiphethe leli hloba nami ngiyalingana la nani ngicela nilethe-ke manje nilethe amabhizinisi hawu sicela ukulibona ibhizinisi lo-Uber bakwethu ibhizinisi lomalume sihambisa iy'ngane ey'koleni sicela ukulibona sicela ngisho amaveni uma kuthiwa kwenza umcimbi nje la ekhaya iy'mbuzi zilandwe ngeveni lala ekhaya sicela ukuyibona impumelelo ngamehlo ngi-right manje ukuyibona emhlane sengibongile sengicela ukuyibona ngamehlo asenyameni nami ngicela ukugibela iy'moto zakwaZulu ngeke phela ngisebenze ngo-number 7 nabo somngcebo bagcwele umsamo 2467 naba nomama bala ekhaya baphefumula ngamakhandlela yelo impumelelo siyidinga la sicela ukuyibona ngamehlo enyama hayi lawe ngaphulona awenyama sicela ukubona uma ngibuye la next time ngifuna ukulandwa imoto yangempela ephakeme ngidizele phambili ngidizele phezulu ngihlale ku-4x yebo uze uzongibeka qatha ungena la phakathi u-4x sicela ukubona ngoba u-4x ngoba ngiyabona nale ndawo injani idinga imoto enepower engena ethi nje ephinde iphume ibheke intabithi thiwa-ke menifuna izinto zisheshe kuthiwa qiniselani leli shisani la shise nje wangide kufundisa shise nje wade ngikufundisa kuthiwa nje basiqeda leli ladi leli kuthiwa kushise 7 days every day njalo ngosuku ngiyakushisa kukunina noma ngishisa ekuseni noma ngishisa ilanga lishona but ekuseni no-rush hour I prefer u-7 ntambama 7 times 7 ngikhuluma nibiza unumber 7 ukuthi izinto zala ekhaya izinto zalahleka yibuyiswe ziphindwe ngazikhombisi. So that's the most powerful
Yeah. That's the most powerful. That's the most powerful. Mase nikhuluma konke nangey'ngane, thatha ingakho njani isambatho sikamama. Isambatho samama sifana nokuthi uma usuke ukhishwa ekhaya, usukhishwa nekhisti, ukhishwa esibayeni, baphuma nawo abantu abadala bonke nenzalo yakho. La ukhalela khona ngisho umendo sewunzima sewuxakile lesiya sambatho. Siyafana nekhisti. Siyafana nebhokisi lakho yilokhishwa nalo ekhaya. Siyafana nekhisti. Khisti la ukhala khona ukuthi lo mendo wenu abantu abadala nanginika wona nawe usungixakile. Shweleza lapha. Shweleza lapha. Sho kahle impela umdududu lakho. Izona izalukwazi ey'phethe apha ekhaya, izona ey'fane ziniphe abantwana. Umntwana ula emsamo, ayikho enye indawo. Kumele ila emsamo. Uma ukhona oshoda ngakho emendweni wakho, kukephi? Ula emsamo. So-ke usosiba usangcwelisa yonke into. Ayikho into ela emsamo engeke ashweleza ngayo impumelelo. Shwelezani-ke for 7 days nisebenzisa le mhlehlo yomibili. Emva kwalokho-ke seningashweleza kanye ngayo ewiki. Bathi-ke noma ngawu-2 or 3 times. Kodwa-ke uzobe mane sewuyikha izinketshezi lozipho. Emva kwa-7 days izinketshezi lozipho lomntwana uzele. Uyabona? Phela lapha ngijongile abantu abadala. Kuthiwa vamani, shweleza nisebenzele amhlehlo. Vamani, shweleza. Ngamanye amazwi silekeleleni, sishweleziseni, silekeleleni. Nansi siyashweleza, silekeleleni. Siyashweleza kukhokho oqala. Siyashweleza kukhokho oqala ukuthi-ke makavule-ke manje izinhlanhla. Isambatho lezi ziletha izinhlanhla, ziyakhuluma. Kusuke ngebehlotshiswa ngale mishweshwe. Suke kukhulunywa. Kuthiwani zifana nani? Nesitshwala. Sihlobisa.